Kodwa yini uyazi? Hawu, ubani owaziyo okhethiwe? Umgcini womphefumulo wokuqala. Usuyangisebenzisa manje. Sabe okhethiwe wenzani? Ayithi ngiphume ngiyabona. Uyajula kangaka? Khethiwe, ngoba lokhu awukazi ukwenza phambilini. Qaleni nokudweba. Futhi lokhu okubhale lana ukwazi kanjani? Angazi. Kodwa yini uyazi? Hawu, ubani owaziyo okhethiwe? Umgcini womphefumulo wokuqala. Usuyangisebenzisa manje. Ngempela. Kokuphi Gabriel? Bafethu, ngisadinga isikhathi sokuthi ngipholise umqondo kancane. This is just too much bafethu. Uyafonelwa nje siyayicaka ngawe kanti wena usicabangile. Bafethu kuningi kusemqondweni nje. Sixakaxaka sento. Silibangise vele. Asikeni la. Sisitholile nale map. Le map yebo. Asifakeni lapha. Bafethu, kungani njalo sihlezi sisebenzisa indala injendala kanje? Ngoba kukho ukusho ukutholakala khona. I think this is not just the watch. This is a time abafethu. Isikhathi sikaliwe.
Awume Gabriel, angikuzwa Gabriel, kasathi nje kuthini? Sikhathani lesi? Bafethu, nami anginalo ulwazi. Kodwa lesi isikhathi esikaliwe. Sikalele ukuthi sife noma siphile. Sikhathani lesi? Isiyamangaza ngoba ayisathula sidingo. Sure. Manje, baba akhethiwe. Wena washona eminyakeni endlule engozini yemoto. Wena wokuqala owabathengisa. Akunjani? Bengoqala owazama ukumsindisa. Kodwa ke insindiso iyabiza Samuel. Samuel, uzamile kuma phambi kwami nesango ebelivaliwe. Ngizamile ukulivala ukuze ube phakade, kodwa wena waqhubeka walivula. Bheka manje, selilahlekisele ngobuntu bakho. Isiko lakho, landela isiko lakho, isiko lakho, indlela yakho, isiko lakho, landela isiko lakho, isiko lakho, indlela yakho, isiko lakho, landela isiko lakho, isiko lakho, indlela yakho, isiko lakho. Ndodakazi, ubone Kethiwe mntana. Ngibone nesibonakaliso. Ngibone umgcini womphefumulo wokuqala. Enika ingane isikhathi sami. Wathi umgcini womphefumulo usezalwe kabusha. Kodwa amathunzi aseyabona. Kanti futhi iwona azogadla kuqala. Ngibone nobaba. Ubaba bekuyena wonke lo mnakekeli wayonke lento. Kodwa uyena oyibhidlize yonke lento futhi. Hawu, kunjengoba nje sibonile. Kusho ukuthi ubaba wakho bengumkhapheli Kethiwe. Uyena owakhaphela ugogo wakho. Mama, uphethwe ikhanda. Awu Kethiwe. Kwenzaka? Uyopha mntanami. Kwenzakalani? Ngiyofuna into yokusuka. Kethiwe. Depois disso, seguiu essa albona para mim, na boca aberta. Nós,
Likhalile. Hawu, lo mbhalo lo wombhino mphefumulo. Kuza kanjani ukuthi uSamuel? Wo, uSamuel ubelisanga kahle kahle. Bese ukhethiwe yena, ungokhethiweyo njengegama lakhe. Kodwa kungimangaza kakhulu, uMandla, ubaba wakho okhethiwe, uyibetray. Shuthi uyena owakhaphela umama. Lo mdwebo lo awusiwona umlando nje kuphela. Uyisiprofetho. Abheke nje uphila kanjani. Yo. Now we all Uyisanga wena usuphenduke njani inyama? ukubala qala lapho ungcine ethethelele. Hayibo. Lowo ophethe amandla kumele afunde ukuthi umusa uyabiza. Bekile.